Yazi ukuthi angithi lento ngizoyichaza kanjani, kodwa they need to flash in fact this lockdown will be a lockdown of flashing. It will be flashing everything, iflasha iy'kweletu, iflasha yonke into, iflasha ama-system, iflasha amakhompyutha, then bese ithi reinstall into entsha. Kusho ukuthi uma ngabe let's say bukade unesikweletu somuzi, amabhondi, imoto, iy'kweletu ey'ndala, igama lakho belifakwe ku-credit bureau, izinto ey'ningi nje njengalezo. When the system comes on after 12 days, izobe isikuveza njengomuntu wena ozelwe kabusha, ongenaso isikweletu. Angithi nje, let me say, uma uflash ifoni, ake ngifanekisele kanjalo, uma uflash ifoni iflasheka up to 0, kungabi bikho lutho nje. Ngenkathi usuyiqala uyi-onisa, uyistarta, bese ifaka kusho ukuthi kusuke ngasekho lutho nje. Then izomemorize-ke okusha, ibamba okusha lokhu wena ozobe usukufaka ngaleso sikhathi. So kahle hle the whole world will be flashed on systems. So ingakho bethi kufanele kungathintwa lutho, kungenyakazi lutho, kungenzeki lutho emhlabeni, because phela ngithi you can't flash something that uyayiflash into kodwa uyayithinta futhi. So then people need to stay calm at home, bayihlalele emakhaya, baflash abelungu baqede, then ba-reinstall ingakho bethi estimation yabo is 12 days. Bayazi bona ukuthi in 12 days bo bese beqedile ukwenza konke lokho, then abantu sebeyaqala bayakhululeka-ke. But there is nothing wrong with this coming lockdown. It's a matter of nje they want to flash all the systems, afake into entsha ebese ezo-installa nalolu hlobo lwemali entsha elibizwa nge-new quantum system, okuyilona eselizosebenza oluyi-digital, njengoba no-Soulmate nje kuyafana, uzosikhokhela nge-digital money, vele ususebenzisa yona, kuzobe sekuyiyona what you call kuzobe sekuyiyona umuntu uhleze nento eningi ekhanda, kuzobe sekuyilolu hlelo olusha. I-Soulmate izobe isikhokhela, ingakho besebenzise i-digital bank, ngoba nabo vele le mali ezongena i-new quantum le ye-system imali e-digital, which is not touchable. Njengoba uphatha 100 rand, uphatha 200 rand, uphatha 10 rand, uphatha 5 rand, 2 rand. So le mali ezosebenza njengamanje it's untouchable, akuwona ama-notes. Imali le engizokwazi esebenza noma wena ungakwazi ukuyikhipha emshinini kwe-ATM, uyikhipha as ama-note, but i-system njengamanje ayisezuyiphatha imali, noma ake ngithi they won't produce, ngeke manje sakhiqizwe imali engamaphepha, ayisezukhiqizwa, sekuzosebenza imali e-digital, which is if ngifuna ukukunikeza imali, I just nginikeza i-account number yakho, either nginikeza i-cellphone number yakho, ngiyakwenzela ama-transfers. Money will be transferred like that, which is a digital format, not ngendlela ebekade kukhokhelwana ngayo ekuqaleni. Yebo bese kusebenza i-technology enjalo, kodwa abantu abaningi bebekholelwa ekutheni imali fanele bayiphathe ngesandla. So i-system-ke le yama-lockdown izo-installa those kind of things.